Bazalwane ngiyacela ningishayise izandla. Nime ngenyawo sabuyele umama umfundisi umngane. Singashaya izandla bafuna ukuthi azafike ngaphandle. Izwi lakho uNkulunkulu ethi liyaphila linamandla. Izwi lakho liqhephula imisedari yaseLebanoni. Izwi lakho liphunzisa izimbabala. Izwi lakho liphelele. Izwi lakho linguwe. Izwi lakho liyadala ongekho ube khona. Izwi lakho liyisigezo ligeza imphefumulo yethu. Izwi lakho linguwe uqobo, yebo lingukudla isibili onalo akaduki nasendleleni. Siyabonga uNkulunkulu wethu umkhonzo wakhe samile. Ake Nkosi uJesu ungcobe akhulume yonke inhliziyo yakho njengoba injalo egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, njengoba umbekile namhlanje imessage yonke iphelele kuye. Siyakholwa egameni likaKristu Jesu, siyabonga ukuthi uzokhuluma nathi ngokumangalisayo in Jesus mighty name. Amen. Ngiyabingelela ubaba wethu Bishop Bhuma, umongameli, umama umongameli, umfundisi bekhaya, ubaba nomama umfundisi uNgubo, abafundisi bonke abakhona, abavangeli, abashumayeli, omama bakhona kwelihle igama leNkosi yethu Jesu. Amen. Ukuba iNkosi umoya ongcwele ukuze ngisuke kule ndawo. Ngiyacela sivula amabhayibheli ethu endaweni ya-Esteri. Umama uMngadi, igama umntwana kaNkulunkulu, ngisasindisiwe ngenzelwe inceba ngelinye ilanga. uNkulunkulu usahamba nami, ngiphila ngokuzihlambulula endleleni ukuze ngibe ngcwele. Lithi iBhayibheli bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula. Nami ngenza lokho-ke bazalwane, engakufundiswa ngoba indlela yona yinde, luningi uthuli esihlangabezana nalo, kodwa ukuze ngifane naye iyona nto ngatshelwa yona nengiphila ngayo. Ayibongwe iNkosi. Ngiyacela ozongisiza, ngiyakholwa abazalwane batholile lapha ku-Esteri. Ngiyacabanga ukuthi u-Esther u-Esther abazalwane, elami lesingisi u-Esther esiZulwini, ngiyakhothi uyena u-Esteri.
osetholile ozongifundela angifundele ku chapter 1 verse elika 10 aye 12 aphinde ngizomtshela lapho inhliziyo yenkosi isithokoza ngewayini. Yayala uMehumani noBizitha noHaribona noBigitha noAbagitha noZethali noKhalikasi izinduna ezisikhombisa ezazikhonza ebusweni bukaJehoyashi inkosi ukuba zimlethe uVashiti inkosikazi phambi kwenkosi abe nomqhele wobukhosi ukuba abonisa abantu nezikhulu ubuhle bakhe ngokuba wayebukeka kahle. Kepha inkosikazi uVashiti yenqaba ukuza ngesiyalezo senkosi ngesandla sezinduna. Ngalokho inkosi yathukuthela kakhulu, ulwaka layo lwashisa phakathi kwayo. Baba, nanti izwi lakho uNkulunkulu wethu ozolidlulisa umoya ingcwele ukuba likhulume umntwana wakho. Baba wethu namandla mfihleke uNkulunkulu wethu lapho izwi lakho usulehlisile umyalezo siwuzwa kungabi khona nto uNkulunkulu wethu engawuthiya yokuba uphume nokuba siwuzwe ufinyelele endaweni yawo. uNkulunkulu wethu kuba uwe olimayo, siyathandazela uNkulunkulu wethu imbewu yakho ukuthi ayifike Nkosi imile emhlabathini eyongena kuwo ngoKristu Jesu inkosi ephilayo. Amen. Ngicela uphinde baba umngadi ungifundele no17 ugcine ku19. Ngosuku lwesikhombisa lapho inhliziyo yenkosi isithokoza ngewayini, yayala 17 ngokuba le ndaba yenkosikazi iyakuphumela kubo bonke abesifazane ukuba amadoda abo adeleleke emehlweni abo. Lapho kuthiwa inkosi uHashiverashi yamyala uVashiti inkosikazi ukuba alethwe phambi kwayo, kepha akafikanga. Namuhla amakhosikazi asePeresiya naseMediya ayizwile le ndaba yenkosikazi eyakukusho ezikhulwini zenkosi kube ngukudelela nentukuthelo enkulu. Uma kukuhle enkosini, makuphume izwi lobukhosi lilotshwe phakathi kwemithetho yasePeresiya namaMede, lingalahlwa ukuba uVashiti angabe esangena phambi kwenkosi inkosi uHashiverashi. Inkosi inike omunye omuhle kunaye ubukhosikazi bakhe. Amen. Uma ngifunda le ndaba kaVashiti, inkosi ikhuluma ngenye indlela empilweni yami ukuthi baningi oVashiti uNkulunkulu ababekile abathembile ukuthi ngeziphiwo azibekile yena uNkulunkulu kubona beze bezomdansela ngalesi sikhathi yena uNkulunkulu ababiza ngaso ukukhangisa ukuthi buka, what a beautiful wife do I have. Kodwa uVashiti kunokuba athobele inkosi yakhe uthi mtsheleni ukuthi angikwazi okukamanje nami kukhona engisaxakeke ngakho.
uma ikhuluma lento kumina ukuthi bangaphi abantu uNkulunkulu ababekile ukuthi wena nayi indlela oya kungikhonza ngayo mina uNkulunkulu ukuze abantu babone ubuhle bomfazi wami ngoba kuthiwa siwumfazi wewundlu. Bangaphi uNkulunkulu abantu athembile ukuthi ngalesi sikhathi engizokubiza ngaso ukuthi lamadoda abone ukuthi mina uNkulunkulu nginguNkulunkulu kangakanani, ngiyinkosi kangakanani. Babuke wena mfazi wami, kunendawo lapha yakwiZaga kuthiwa ubusisiwe indoda ofumene umfazi okhutheleyo. Kodwa kuyafumaneka uNkulunkulu ukuthi mebiza umfazi wakhe unama excuses namathize phambi koNkulunkulu. Nkosi, angikwazi ukwenza lokhu njengamanje nakhe ngibhekene nakho ukuthi uma ke usunjalo weVashiti, uma usunjalo wemzalwane ungasakwazi ukwenza uNkulunkulu akubizele kona, noma ungasakwazi ukuzwa iphimbo lakhe nalokho uNkulunkulu akukhomandayo empilweni yakho, uyabeka ke amadoda endawo ukuthi ake nikhulume nangu ukhomandiwe umfazi kaVashiti. Kodwa kunokuba eze azolalela indoda yakho ukuthi ithini, uthe nami nginelami idili. uNkulunkulu ngiyeza ukuthi uyangibiza ukuthi angiphumelele enkonzweni ukuthi kodwa ngikwazi ukwenza ngoba nakhe bese ngikuhlelile mina njengamanje. Ngilinde uNkulunkulu, ngiyazi ukuthi sibiziwe kule nkonzo kodwa njengamanje nami bese khona kwami ngikuhlelile. Ngiyacela ungibekezelele kancane manje iyabuka ke le ndoda ukuthi bese ngibatshele bonke labe ngibabizile ukuthi akekho umfazi omuhle njengowami. Bengifuna ukukhangisa ngaye namhlanje, hayi kusasa idili njengoba ngilenzile namhlanje. Umfazi wami ngifuna bambone namhlanje, ngimemile kunabantu engifuna bambone namhlanje, hayi kusasa. Amadoda ke aseyayibonisa inkosi ukuthi noma ngabe ubumthanda kangakanani umfazi wakho, noma ngabe bekuhle kangakanani, kodwa lento aseyenze namhlanje izokwenza namanye ama-worshippers abone ukuthi mangavumi namhlanje ukuthi uhlabelele, ayenze lento ngoba simbonile naye engahlabeleli. Azokwenza abazalwane bonke bahambe njengenkalakala ngoba wena uhambisa kwayo, wenza inkonzo kaNkulunkulu isoleke. Noma ngabe siphi uNkulunkulu akuthembe ngaso, kodwa yena wanika ngoba azi ukuthi mangithi enza lokhu namhlanje, mina Nkosi yakho, mina uNkulunkulu wakho, mina myeni wakho, iyona nto ngifuna uyenze namhlanje. Kulokho bazalwane okusenhlizweni yami ebusuku, kunencwadi eyafundwa kwabaseKorinto ukuthi uma uthumile qaphela ukuthi umile ngoba uyinkosikazi yenkosi nje. Akekho uNkulunkulu kumthatha isikhathi eside ukukureplace ukuze yena adunyiswe, alithole udumo lakhe ngalandlela afuna ngayo. Ngiyabuka noma sesinikiwe amagama kwathiwa singomama befundisi ukuthi kukhona umsebenzi la sowona khona uma singazi ukuthembeka phambi kwaNkulunkulu, ngoba ungalaleli kwami akuzugcina ngami nje. Kukhona umhlambi enguholayo ongibhekile ozokwenza njengoba ngenza mina. uNkulunkulu ebusuku ufuna ukuthi koVashiti noma ngabe yini lokhu usungalaleli ngayo, ukhumbule ukuthi wena ungokaNkulunkulu, akusikho kwakho. Ngcono kube ukuthi okwakho kuphosponekayo, kube uyena ohamba kuqala noma ngabe kuyini lokho bese kwenza ukuthi into kaNkulunkulu yenze ukuthi ucabange
sizophela ngazo. Impela intando kaNkulunkulu ayifuni okwethu ayimnandi ngesinye isikhathi, kodwa ngoba singumfazi and kunabantu abalindele yena ngeimpilo zethu, kunabantu abadinga uNkulunkulu ngohambo lwethu, kuyabiza ukuthi singabovashiti besikhathi, kodwa uMinkosi ibiza sabela masinyane ulalela ukuthi Nkosi ngabe namhlanje yini ofuna ukuzongenzela yona, yini indlela ongabe ufuna ngidanse ngayo. Kuyenzeka ukuthi akubize uNkulunkulu wakho uthola ukuthi ubungekho ready kwangempela, kodwa yena ngokuseshilo ukuthi akekho muhle njengaye, nabekade bekhona yikho enye into abazoyibona kodwa ubuhle balonkosikazi wenkosi. Ngiyacela ukuphela lapha ebusuku. Amen.